Mawungasukhuluma nje nathi uqhamukaphi? Qamuke eMozambique. Okay. Wenzani ubaba la? Ubaba mina nginababa nginamama. Okay, wena wenzani la? Oh, angiyaphanda. Uyayiphandela uphanda nhlobo ni. Kuthukani kaloku ngoku. Kuthukani. Okay, mamelani. Masivaneni ne? Masivaneni. We are here on the campu. We are waiting in Gizwe, Jacinta, and Pagana Pagat. When they come here, we're gonna deal with them because we run away, we agree everything. But we are ready for any attack. We are waiting them. That's all. Molweni bafethu, I hope everybody's doing great. Wherever you're watching this video from, salute lapho. Welcome back to your favorite channel. So since it's 30 Sunday bafethu, I want us to check out babathini abanye abantu bona out there ngale 30. And this is just for entertainment purposes bafethu. So let's go. Yabona madoda akithi into sobe siyibuza ngomhla 30 June asidlali. Sobe singadlali. La 30 June sivutha phe. Imibuzo sobe siyibuza, sobe singadlali. Tokuqala nje soyibuza kuqala, sobuza ukuthi yini le. Le. Bowazi ukisho khohlwa. Azolibonzi basi. Yazi ngekubuye. Ayisiphongo. Sibuze singigudle sithi yini ingane yebhubesi ngesizulu. Wathi uSimba kuyanyiwa. Ngizwe kahle kanyiwa wathi uSimba obhubese encane angingeni leyo nto leyo. Sifuna ukuthi yini ingane yebhubesi ngesizulu. Ngikubuze ngithi yini le. Le part lesemva kwendlebe. Bese ngikubuza la ngithi yini le. Ngobe ngini. Basobheni ngizima sinzima mhla ka 30 June. Kankane nenkankane kubo kwalo. Aqoshila ngithi eqabhini akusana amabhounce amabhounce wena amazulu awadelela woza wena woza hey baba ngiphuza imali abathi ngena phe mali nakho awunsaleni ulifaka iBrentwood nichapha nevest alina spam uliphethe imvubu lishaya DJ wadlala ihashi uhlala abantu kanjani Piano. uhlala piano hito mazane uphuze khemisi ngithi bakushila sadala yeah ayiseki ayisekho kanti uhlupheka kwavela ngathi ngakuthenga Yes. Yo, nazo nayibanga imingcizo ngongafuna uhambe eSouth Africa. My dad is South African, my mother is Botswana. My mother is in Namibia, my father is South African. Trevor Noah's dad is Switzerland. His mother is South Africa. Ambani, ongafuna uhambe makahlale. So dishana naye yo. Ha! Zulu. Elathi nomizulu ozongibamba la lengibele eZimbabwe manje. Wenja. Matola wenona. Kuza la mfana wami. Awubuze mfana wami. Ubuyaphi wena? Mina mizulu. Wakuphi wena? Yini lokho? Lesita kujika. Webantu bokufika mina upresident wase Nigeria. Come back home now. Wathi nebidis gibelana amabhasi yo. Nibuye ekhaya, buyani, konke nginibekele yona la. Come back, leave South Africa, leave everything there and come back home. I miss you now. I'm depressed. Khona umuntu la kusele mina ngedwa. Wozani buyani bafowethu buyani. Zipping documents. Bengithi ngomlwela angahambi ngeyididi but now uyabona like lento iyajumpisa itshekile angazi mhlambe bekutsheke isipili or yini bengime kanje angazi inkinga bekuphi or bekafuna
ukungilaya ngoba sekezohamba but ngathi ke baba kumele baqale ngaye. Kumele phela bajabulisa lento lo. Nanoma ngiyabo ngiyabona nani ukuthi angazi ukuthi mhlawumbe akazi ukuthi le khanda leli licabangele eSouth Africa. Lo muntu lona lo muntu lona Nkosi yami. Ubani ungangikhona impandla phela manje phela kanje kumele ngiqale lapha. Awubheke nje. Nkosi yami ubheke uthekephu Usizokho loke busy ethi bahambe. Marigesa mayifuna ukwenza i-hairstyle nenzipho ukuthi uyakubo. Exactly, Gina. Black owned spaza shops after the 30th of June. Koko. Sanibona. Ngisacela amaqanda. Celibisi. Eqeda kuphela manje. Kodwa ngekungcono kusekhona amakula laba. Hayi, yendoda. Uzothenga noma uzodelela la. Foko. Swine. Aphinde ubuye la. Hey Baba, on the 3rd June, we are coming here to take all this stuff here. Who? And go to eat. Who? You? Yeah. You? Come. I will take for you. All right. Hayır mutfak sevabının. Uyaphi wena? Sawubona Malawi, ngiyahamba Malawi. Indaba manje uhamba. Abasifuna MK bathi dudula. Hambani ngekini. Nina nisiqedele umsebenzi nje. Siyahamba mina. Hambani. Angithatha intombi zabantu, angithatha izintombi zabantu. Awuthatha nentombi zabantu? Ngiyawasiza abantu. Hambani. Uzohamba esikhathini lapho. Hayi mina phela ngola eSouth Africa. La ikhaya lakho. Mara yazi ukuthi Mara sesiringe var bafethu mara bongizwe nabo mthakatha basicabangile bafethu manje mabaxosha amanaija sibheme thina fethu anisicabangile thina nabo maqala mfethu yo no lezi down lishaya kanjani acela Grootman man no sisterning uJacinta lapho aseblifu bafethu manje thina sokola yayibona sobhema anyway bafethu ngiphethe ayine lana iloku yaspana yayibona ukufaka nje intambo kuphela noma ngishaya nje nge5 tanga nje kuphela kunasmoke yayibona abongizwe mara mfethu angiyithandi mina abayenza ayikhoract. Asibakwanzwa nini akwambeki kwanzwa nini zohamba nalombona wini izintshebe sezichwithe yohathi Ukuthi lama Nigeria lawa thosedesele uma mkhize iGucci ngo30 rand ne abahambele sebephethe ngo30 rand i-orange landele wesiphupho wena nomsoco manani Ngibingelele eSouth Africa ngifuni ke sibangisane njengoba behamba nje nangu auntie lo umfazi lo yinkombo ufumane usevumile ukuthi lesitolo ngesathi isitolo sami ke lesa ngifunde sibangisana uma behamba nje lapha esiphingo esami lesitolo lesi ngiyilwele nje sihlale phansi lapha sakhuluma naye wavuma ukuthi ngiyathatha lesitolo esami nale billet long elami kune scrap yakhe singaleyo mfana wasekhaya longilamayo uphethe uye futhi lomfazi uthe usinike kuyimanje nje sawupakisha into zezonke angifunde sibangisana kuningi abanye bengayidayisela obhavu abanye bengadayisa imshanyelo thina nje ngoba ubona mina njengamanje usomabhizinisi hayi boy nezitolo zami nje ke yami asibe nirich ma South Africa sibe nirich sona isikhathi sethu ke lesi. So after sihambile ama foreigner ladies nizojola nathi or nizohlala nisingile because
imali yona sikabi nayo shem, imali asikabi nayo. Sheleta awa ayilehona sheleta. Good question. Mangitshele kahle mina. Boss. Yebo. Ufike la eSouth Africa. 2024. 2014. Usebenza manje? Mina ngisebenza mphatha into ngeyazi. This is our country. Una passport? I-passport ikhona. Mara mina ngisebenza. Passport is my face. Uyithengile You want my passport? Yeah. Passport is my face. You don't see me kahle. This is my passport. Uyithenge passport? Original passport is my face. If you want paper, passport is toilet paper. Number 1. Ntombi andikwazi uyinstolwa nguwe kaloku ngoba uTracy Tracy kaloku akakhumkile seyikhawulele umntu asekhaya kaloku nge-30 ngaba bayibetha uyazazi hayi kaloku uyazazi uba ngabhilongi apha sisithandwa kakayifiki i-30 kaloku unganinyamezeli izinto ndini tshani uzawunyamezela mntu kukho mna ngoku apha hayi mntasekhe amatshafuthani ungazondisapota usapota mna kodwa ngokuhlalwa lapha eSouth Africa ungona ucinga kaloku uba mandisapotwe ngokuba hamba yonini beningazicingi beningazicingi nani ngoku benithe bhithi ngooTracy kaloku yabo kaloku abenza kahle kunani mntasi sisi uyavuma ndikwenza okanye ndingakwenzi heyi hayi sisana ndidibana nabantu abafundela kum ke uyavuma ndikwenza okanye ndingakwenzi heyi enza noni otherwise andibhatali uba wenza yona shini he hayi ke ngoku yinto entombi le uyenzayo kaloku tshomi awunasibungu tshani ndizasenza le nto nje bendisithemba bahambe nge-30 Tracy hayi sanabantu mntase hayi njani andiqala nguyisitolelwa apha phezu kwamashiya yam tshani imali yam ufane waxabana. Sanibonela ma-South Africans, especially Manzura yakiti. Mina nikhumulela abantu wakiti wala South Africa kuti muchaka 30 June 2026 vantu vakudeni ambani makini please shamtera muntu ne muntu ahanje kuwo ya wati nesinzura musundu na musundu ujalinkankani la kuwo nawe hamba ujiwa mkankani yakini rekude ime kapara mkapati kubani ngoklo ilitingwa nesisi yakona Jacinta ngowese gaunda na Zuma ne tori ya tori kunyaro buraza sititina nesiteti wantu wakapatisi wanga mapepa si antleni makorekt anjori makini nani mina mapepa yenzani kanjaro nizabuya second half tina sizanibona senibuyale hamba muntu wakude yo bafethu kahlekwa noba kusolekiwe. I can't help it now. But I hope you enjoyed today's video bafethu. Until the next one. Sure.